sinqobe ability yethu kodwa sinqoba ngenxa yamandla kaNkulunkulu sizelwe. Amen. You must understand indaba yombuso okuwo. uJesu ukhuluma ngombuso wakhe kakhulu. Alibona igama lika Jesu. Ufundisa kakhulu uJesu ngekingdom yakhe. Ngani baselwane? Once we understand the kingdom kaNkulunkulu le operation yakhona, hey ngihamba ibanga elide kabi. Inkinga bazalwane uhleli kule kingdom kaNkulunkulu. Are you understand? Kunama kingdom amaningi, but le kingdom kaNkulunkulu esikuyo kufanele uyi understand. Ungena kanjani umuntu kwi kingdom? Kwi kingdom kunabantu abazalwayo ebukhosini, bazalelwe ebukhosini kwi kingdom. So uma ezalwa umuntu ebukhosini wenze njani bazalwane? Uya understand ukuthi noma ngikuphi kodwa ngiwasendlunkulu. So njengoba ngiwasendlunkulu ngiyazi fanele ngiphile kanjani. Number 1, ngiyawazi ama benefit ami njengomuntu ozalwe endlunkulu. Ngiyazi ukuthi endlunkulu yini izinto ezinhle sibekelwe zona. Uyazi ukuthi ubani. So kunabantu abazelwe kwi kingdom kaThixo kodwa abazazi ukuthi bayini. Masethi izwi lenkosi izindlalifa. Ubuwazi ukuthi uyindlalifa. Hayi indlalifa ye kingdom yasemhlabeni, but uyindlalifa yakwi kingdom. Hey. Lo baba wakho igolide nesiliva elakhe. Your father uNkulunkulu igolide lakhe. Ukuhlupheka kukho kuye. We understand ikingdom azelwe kuyo ukuthi fanele understand noma uhamba phi fanele uzazi ukuthi ngumuntu wasebukhosini basezulwini. Lithi konke okuzelwe uNkulunkulu kuyanqoba izwe. Kusho ukuthi abantu abazelwe bazalelwa kule kingdom. Uma uzalwa kwi kingdom noma uzalwa embusweni othile, uwazi ukuthi la ekhaya ngiyindlalifa, uyazi izinto zika baba zonke ezami. Understand ukuthi ubani. Uma uzalwa ebukhosini awukhulumi noma kanjani. Kunendlela okhuluma ngayo. Fanele ivele inhlonipho. Vele ukuthi wena egazini lakho kunegazi lasebukhosini. Kodwa ngikhuluma ngawo umbuso wasezulwini. Praise the Lord. So njengoba uzelwe uthi kuJohani ke konke okuzelwe uNkulunkulu kuyanqoba izwe. Inqobo nje yini? Ukukholwa. Now njengoba sikhuluma obedience, sikhuluma ngokulalela. Indaba yethi iqala la ekutheni bonke abagcina imiyalo yakhe ibona ke abantu abangabantwana bakhe. Praise the Lord. Ukulalela kwesinye kubiza ukuphila kwethu uyalalelwa. Ukulalela kwesinye kubiza ukuphila kwethu. Verse 17, 2 Corinthians. Kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Okwakuqala kudlulile bheka sekuvele okusha. Into fanele uyiunderstand indaba yokuthi uma uzelwe uKristu yonke into endala idlulile. Bheka kuvele okusha. Ufana nomuntu oqala phansi impilo. Kusho ukuthi uma usuzelwe kule kingdom usuzophila usuzophila ngokukholwa. Lithi izwi lenkosi asihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. Kusho ukuthi usuzophila ngama principles alombuso.
ukuze ukwazi ukubenefita ezintweni obekelezwe yona kulombuso kufanele uphile ngama principles ngemigomo yalombuso. Ungaba kulombuso uma ungagcini imigomo yakhona ngeke uyithole into zakhona. Ngoba izinto zakhona zitholakala ngani ngokugcina. Praise the Lord. So uma uzalwa uyabona uma lithi izinkosi thina si-adoptiwe salande embusweni wobumnyama elithi iBhayibheli sasikude sasondezwa lithi lenye sa-adoptwa kusho ukuthi sayithola kusilombuso singasibona bakhona. Kodwa uma uadoptiwe ngi-adoptiwe kubo kaMhlongo ngithi ngikhona mangifika khona ngifike ngilalele ukuthi kwaMhlongo kuphilwa kanjani. Uma uadoptiwe ufika ake ngilinganise uma isikhathi esiningi maku-adopta izingane zikhona la ezihlala khona kuthiwa izingane zashiya abazali zisencane mase bayalinda ukuthi mafika noma ubani ongasi-adopta singayithatha. Mayifika ingane ifika kuleli khaya linakho konke. Lifika la ekhaya kukhona imoto, kukhona yonke into, kukhona imali, kukhona everything. Mase bethe bayi-adoptile sizokwenza ube yenye ingane, ube ingane yethu. So into ezokusiza ukuthi uhlale kahle nathi. Khola ukuthi ngiyuma wakho. Khola ukuthi ngiyubaba wakho. Amen. Number 2, ukuze uhlale kahle nathi gcina konke sikushoyo. Ukuze izinto zala ekhaya uzobenefita kuzo. Praise the Lord. Uma ingane adoptiwe izokwenza kanjalo, izothi mayifika ithi mama, imbiza umama kusuke phakathi enhlizweni, ibiza ubaba, ishutheke ikhola ukuthi yiwala ekhaya. Iqale manje kunomthetho omusha ekade ezowuthola kade uthola ngale ngaphandle. Mayifika la ifika ethi mama la ekhaya siphila kanje. Kufanele yona manje inqondo iguquke iyazi ukuthi sengiyi-kingdom entsha, sengisendaweni entsha ukuze ngikwazi ukubenefita izinto zala ekhaya. Kufanele ngicooperate, ngisebenzisane nalabantu abangibizile. Oh my God. Uma uJesu ekubizile wakulanda kuma-drugs, wakulanda emgodini obukuwe, cooperate mase ufikile embusweni. Ngoba uzothi usufikile embusweni wasindiswa ugejwe izinto zalombuso ngoba awukho obedient, awulaleli, awukwenzi othunywe khona. Masile abazalwane, uNkulunkulu asimbizi nje uNkulunkulu nje, ungubaba wethu, ubaba wethu ozwelana nathi, ubaba wethu osizwela nosithandayo. Baba wethu. Niyezwa bazalwane. So uma ufika kulombuso wafika waphila ngenye indlela, bazokubuka nje laba abak-adoptiwe bethi ayi shuthi lengane hayi shuthi ayifuni ukuthola izinto zala ekhaya. Kunabantu abasembusweni kodwa babenefiti lutho ngoba uphila ngendlela yakhe. Siyashumayela izwi athi mina sibanibani ngizophila kanje. Sikutshela ukuthi ama principles la ekhaya la ekhaya awuphili ngenye indlela, siphila ngokukholwa. Sikutshela nje principle sithi siphila ngokukholwa. Sikuphinde sikutshela sithi siyathandaza. Siphila ngomthandazo la ekhaya. Sikutshela ukuthi siyanikela. Ama principles akhona ukunikela, ifellowship, ukuhlanganyela. Sikutshela ukuthi ukuze ukwazi ukuthola izinto zala ekhaya qina lezi zinto. Mase kusala kuwe ukuthi uyazigcina noma uyigcini. But abasigcinayo kunama benefits okugcina, kunama benefits okuba obedient. You know bazalwane, uNkulunkulu akakhetha abantu enkonzweni. But abantu baningi enkonzweni uyena umuntu oziphilela ngendlela yakhe. Kuthiwa siyazila ukudla namhlanje. Athi yena hayi mina ngengizile. Kuthiwa kule kingdom siyazila namhlanje. Athi yena ngengizile. I-decision yakhe. Akekho umuntu ngoba kunezinto sikulento nje uthi uJesu kunemimoya namadimoni angaphumi ngaphandle kokuzila ukudla. Kushizwe.
So kunezinto eyibhodlozwa ukuthi uzile ukudla. Kunemimoya edinga ukuthi uzile ukudla. Engadingi uhlabelele. Engadingi wenze idinga nje uzile ukudla. Babuza abafundi bathi sithandazile kodwa kwenzeke uthi lolu hlobo aliphumi ngaphandle kokuzila ukudla. Kusho ukuthi kunezinto amakholwa asitshela zona uJesu kulombuso ukuthi leziphuma kanjena. Noma ungathandaza kanjani ipoverty ayiqedwa ukuthandaza. Ipoverty ayiqedwa ukuhlabela, iqedwa ukunikela. Idemoni nje, idemoni lokuhlupheka, idemoni lepoverty. Ngoba idemoni is a spirit poverty. Uyoba ikholwa ehluphekayo uma ungakayithola irevelation yokunikela. Uma unikela usupport umuntu. Uyisiza wena. I-principle yinto ukuthi uma uthola imbewu uyitshala emhlabathini, i-principle ukuthi uma uyifaka imbewu iyaqhuma. Noma ingatshalwa ubani, uma itshala izoqhuma. It's a principle. So noma isiphi isizathu hayi mina ngikwazi ukunikela, iqhakekele, i-choice yakho lo. Futhi unganikela ungacabanga ukuthi uzolimala umsebenzi kaNkulunkulu nxa uzonikelanga. Uyoqhubeka ngoba ufica uqhubeka vele. Uyophinda uqhubeka noma unganikelanga. So